Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda ifundazo zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika leso sikusona ke KZN KwaZulu Natal la sizinze khona la sakazela bukhoma kumabona kude wakho bizwa uthi Black Live TV gama lohlelo ke sibuza into eyodwa ukuthi uKhunkulo ubani Thakatho ubani lo okujikijele ngemithi ndiza ngomshanyelo obusuku bonke sizwe nje kuwena uthi sithini isitori sakho khamba kanjani gama lami King Sichaka ngolapha kaluqa njengoba sekunamukelile nje siyabonga kanza kwethu support esinikeza subscriber ama likes yonke ke lento enibhalayo ke ethinta ama comment man Paula ngehla kwesizwe sikhuluma ngazo siyabonga kakhulu nakuna wonke umuntu oyipart and puzzle yokukhula kwe channel yethu iBlack Life TV sibonge ka singena ohlelweni lethu egabeni sethu sanamhlanje sizwe ukuthi ngabe lo sihambele uzosidingidela ukuthini ukhuluma ngani makwenze njani asibingelele ngane yakwethu Yebo njani futhi? Sikhona njani nini? Ngiyaphila. Ubani lo sinaye amayinegama angenalo futhi fine ubani ke? Hawu igama uSisanda wakamchunu. Okay. Yebo. Macingwa. Yebo. Nyanda emkhonto. Ake sizwe ukuthi kwenzakalani ubani uqhamukaphi ukhule nobani makwenze njani anthi sizosingena straight estoryn sakho zengaso namhlanje. Alright. Mina ngokuhlala ngihlala eMaritzburg, PMB. Ngihlala nogogo wami nomkhulu wami. Ngiyabagadile nje njengabantu abadala. Yeah. Ngokukhula ngisemncane ngikhulele eLovu. Okay. Yebo bengihlala noma wami nobaba wami behlalisene nje. So ilapho ngazalelwa khona. Bengashadile behleli. Yebo bengashadile behleli nje. Yebo. Mangikhuliswa ubaba mina ubaba wami ngikhuliswe kahle, beyindoda kahle, kwazi ukunakekela umndeni wayo. Yes. Konke bengikudinga bengade ngithola kumntwana nje okhula happy ojabulile. Sure. So ngingasho ngithi isixakaxaka okanye i-stress into engiqale mangabe ngiqala ngiyohlala nogogo wami nomkhulu wami emakhaya. Ilapho sengiqala ukufunda khona ngomndeni wami wasekhabo ma wami ukuthi ba uhlobo lwabantu oluphila ngandlelani. Yebo. Ngithe mangabe lapha kwiminyaka mhlambe yako 14 15 sengiqala nokusa ngihlala nomkhulu wami ngimbuza imibuzo usubona bona. Yebo. Bese ubuza umkhulu ekubona boneni. Khohlakele. Yeah. Yeah. Mthima ngabe ngibuza umkhulu ke ngemlando ukuthi vele naye kube uthanda ukuthi mehlaya nami angibalisele ngezinto ezakudala nani ngibuze nje nami deep nje ayi so angitshene nangomlando ukuthi hawu kahle thina sabantu abasuka ehlokosi. Yebo yena ngokuxoxa kwakhe umuntu obekade ehlala nobaba wakhe noma wakhe beshadile. Sure. Uma wakhe beshadile Sithembi baba wakhe benesithimba. Yebo so njengoba kuhlukaniseke imizi kanjalo so kukhona ngingathi amachuna amakhulu amachuna amancane. Oh yeah. Yebo so yena umkhulu bengakwisadilile amachuna amancane. Amancane. Yebo njengendodana ibindala ngapha emachuneni amancane ubenza kahle kakhulu. Bomuntu wenza kahle kakhulu ngingasho ngithi mhlambe nenhlanhla bekuyinto yakhe. Oh begezekile. Yebo bethi mihambe uyofuna umsebenzi abuye nawo. Abuye nje ekhaya futhi nomqondo wemali kuyinto yakhe. Ekwazi nje ukuhlanganisa ekhaya akhe isenti nesenti abeka phezulu kwesenti. Sure. So ngingasho ngithi sonke siyazi vele imbango yasemndenini. Into ekhona. Yebo into ekhona nje leyo. So singasho sithi umkhulu njengoba umuntu like bebembona ukuthi uyathuthuka futhi uyamthuthukisa unina noyise. Yebo kwahamba isikhathi kwashona ubaba wakhe. Uyena umuntu obesebhekelela umama ekhaya. Nabodade wabo abancane. So yena uthe mangabe seqhubeka esebenza uyabona izinto ukuthi ngathi ekhaya akusazwaniwa kahle nasegcekeni. Nabafowabo laba abancane nodade wabo akusazwaniwa nje kahle. Wahamba umndeni kongathi uyaqhekezeka. Uyahlukana. Washona ugogo ozala umkhulu wami. Yeah. Washona kwayilapho bevele bahlukana khona. Omanye bayishonele emaThekwini abanye bayishole endaweni zabo. Kwasala inxiba ekhaya. So uthe mengabe efika ngapha la eMaritzburg umkhulu wami futhi babona ukuthi okay naku uqhubeka uthola inzalo abantwana bakhe bayafunda kepha abaphumeleli. Kuyenzeka mhlamba umntwana uyafunda akaqeda isikole noma uqeda isikole aphinda ahlale phansi.
umsebenzi ayitholakali mayithola imisebenzi into ephela manje nje nemali mayifika esandleni phela nje into ephela nje manje nje la mehamba yeke umuntu ohlolayo ukuze phela akwazi ukulungisa ikhaya lakhe aliqoqe kahle methola ukuthi ke kahle kahle imsuka usekhaya elikhulu ematoleni emachunwini emasichunwini amakhulu ya yebo mebemtshela bethi wasetshenzwa ngombila njani umbila lo wathathwa wahamba wayotshalwa egcekeni lapha ekhaya ekhaya elikhulu lapha emachunwini amancane yebo kwafike kwatshalwa lapha shuthi kwasekuhlanganiswa lo muthi ohlanganiswa nawo kwatshalwa so mangabe esho lo lenyanga ithi okanye isangoma sithi ukuqhuma kwenhlamvu kayinye khona okunakalayo ebantwaneni bakhe okanye inzalweni yakhe hayi izinga eliphezulu lokuchaka lo higher grade ayibo yes we higher grade ngempela kodwa ke ngingasho ngithi namanje kusayinto lesibhekane nayo because akakwazanga ukuyilungisa into edinga ukuthi abuyele ekhaya emuva alungise abuyisela amadlozi ngaphakathi njengoba eseme ngaphandle kwaphela sikusalela amanxiwa lamathuna abeseli lapha ngaphakathi abantu bebesebenzisa wona bathatha imhlabathi basebenze yonto akade beyenza ke leyo ayike aqhubeke kumkhulu athi hayi akayizivi indaba yakubo mhlambe kusazokuphileka yes aqhubeke kuphilwe athola abantwana umkhulu wami ke unabantwana abayi12 nonkosikazi omunye akayenza lento umkhulu yo 12 amkhulu engalala ebusuku okay right see yeah unkosikazi wakhe kwakunkosikazi weBhunu kwakuyena kuphela endaweni oyithola unkosikazi shina nogogo weBhunu yebo okay yebo so endaweni la akhe khona eMaritzburg babe nokuthi bamchaphe ngamagama inhlamba bengamthathi nje serious wonke umuntu ofuna ukudlula nje ekhaya phositshe noma enza into ayithandayo uyenza nje into ayithandayo sure yeah so umkhulu njengoba umuntu besebenza bengahlala ngabi khona endlini so abantu bayangenela bayigqekezela abafuna ukufaka imithi yabo bayifakela kwathi makufika lolu suku la kukhona umfana la wafika wathi uzogqekeza ekhaya kanti umkhulu khona ngalolu suku ofile kanti umkhulu wami since ngumuntu ongalali ke uhleze egadile egcekeni mangabe khona so wathi nomfana mangabe shuthi ethi pheshe ngasemnyango edlula uyambona kanti umkhulu umgadile hayi umkhulu bese yayicuphela walungisa ke isikhali sakhe wathi mangabe ethi uyavela ngekhanda ngomkhonto umkhulu wangena waphuma ngala ngemuva umkhulu egwaza umfana yebo sure yebo uvela ugwaza umfana nje nasendaweni akathandeki vele nasendaweni akathandeki inkinga pheko wena yase siyamlandeka ke kumkhulu ke lento ngoba lo mfana lo bamcupha kubo ethuneni lakhe yebo bacupha ithuna lakhe mangabe esho umuntu omkhulu aya kuyena ohlolayo wathi leli thuni lacushwa kwakhulunywa izinto kwaboshwa izinto kwathiwa yonke inzalo yakhe ayizoba nokudla ayizophumelela kodwa ke abakubo kwalomfana babe nalo lwazi ukuthi uzagwaza ke nje benza okwenzani babe nalo lwazi pho ucushwa kandlelana engazi ukuthi ugwazwa umuntu nje angeke ngazi mhlambe wonke umuntu phela akekho othandayo ngomndeni wakhe yebo so mabebopha babopha ke basho ukuthi konke yena kufisayo kuhle ngomndeni wakhe kumele kwenzeke opposite njengoba kwenzeka nje kumanje njengoba ngisho ukuthi umkhulu wami unabantwana abayi12 5 abekho emhlabeni wasala laba basele futhi nabo laba basele akekho ngathi ngithi unejazi okanye uyasebenza okanye unemoto okanye unekhaya lakhe elifudumele noma impela nje into ekhona ukuthi nje siyazalana inzalo ikhona iningi kulobo bomnyama lokho kwandinga yebo kwanda nje abantwana nokuhlupheka futhi kuyanda njengoba kanjalo njengoba ke nathi ke sesikhulile sibadala sibangaka siyake sibuze kubantu abadala noma bobe basichizele basibhekisele ukuthi nina nabantwana but osinye isikhathi nathi sike sifikele lokho ukuthi phela nathi sibadala manje ngiyayideserve impendulo siyayideserve impendulo ngoba izinto eziningi la zijeopardize
ama-future ethu. Yes. Makuthiwa nami nginomntwana manje ngithola umntwana. Mm. Umntwana ngizomkhulisa ndlela ngingakwazi ukuthola umsebenzi. Nemuva Ngingakwazi lazi. ukugcina imali esandleni sami. Sure. Shuthi-ke makuqhubeka futhi kuhamba lesikhathi kahle kahle umndeni wami ucindezeleke kakhulu. Kakhulu. Into-ke lesanda kuyithola nje ensukwini-ke nje futhi le. Ukuthi neyinzalo ebumnyama. Yebo, into esanda kuyithola nje le okusha. Njengoba kade kusanda kushona umalume wami. Okade umagcini. Yeah. Kumkhulu. Uthe meshona-ke yena kwaningi nje okuvelayo masihamba abantu kuningi nje okuvelayo ukuthi yini imbulalile kanjani kanjani. Wavela futhi nezinye indaba ezingaka zokuhamba khona ukuhamba okwakade lugogo lakhokho wayephehla amanzi amnyama. Ngingazi noma ngizothi mhlambe lelo khamba lalisuka mhlambe lapha emachuneni amakhulu noma lawa amancane. Ngike ngazi ke. Kepha kuthiwa lelo khamba lo muntu wathi meshonile kule generation yaboma wami nabomalume bami kukhona kubona oluthathile lelo khamba lona. Sokuyena manje ophehlayo. Osiphehlela amanzi amnyama. Phezulu kwako konke futhi lokho sicindezeleka kona. Kukhona edayo futhi. Khona edayo futhi ngaphezulu. Shuthi kahle kahle umuntu usewumuntu nje othi mivuka ekseni uvuka uzitshele nje ukuthi sengiyavuka nje ngiyaphila nje ngiyaphefumula nje. Kodwa ayikho into special. Ayikho into etheni. Amaphupho enginawo akuyona into engathi kusasa ngisazoke kwenzeke. Sekukuphupha nje ngoba kumnandi phela ukulala uphuphe kamnandi. Uphuphe nje nawe unezinto ezi-right unemali nani yonke leyo nto. Yeah. Kodwa ithemba nje lokuthi uyokufeza konke lokho ngeke kwenzeke ngoba it's one step forward, two steps backwards. Kulabantu enibahamba bayibelaphi bendabuko uma bekhuluma zonke le ndaba beveza ukuthi kwakunomkhulu nomkhokho wayephehla amanzi amnyama nokunye. Akukhona oyikhamba bakuveza ukuthi nisizakala kanjani ngoba kuyabonakala ukuthi bayabona ukuthi kwenzakalani. But isolution ayikho yini? Well, ama-solution ayaba khona. Phela njengoba ngisho nje ukuthi kuningi esicindezeleke ngakho. Ekhaya kuzwaniwa, hleze kuxatshaniwe. Instead of ukuthi mhlambe sihlala phansi siyaxoxa ukuthi kusasa asihlanganiseni imali ukuthi senzeni ukuthi naloko sithi masithi siyaqala siyaxoxa khona lo oyedwa ozovumbuka. Sure. Kuliwe kuxatshane iphele kanjani indaba ngaxoxa. So noma thina siyingane sibone ukuthi hayibo nakho kuyanakala mina angisho ukuthi ngumntwana but ekhaya ngumntwana. Ayikho nami engase ngikwenza kunawo amandla noma ngifisa nginawo amandla ngisho kuthiwa futhi sengikhulile sengimdala ngisho ngingafisa ngeke ngikwazi ukwenza ngingedwa ngoba amandla kahle kahle siphuciwe wona. Ayikho into esoyenza. Hey, kunzima abukele eBlack Live TV njengoba ekhuluma nje udadewethu kusinda kwehlela nami ngilalele njengoba kuyalalelwa. Kodwa kukhona izinto othi mawuyibheka uyibuka ubone ukuthi mhlawumbe khona omunye umuntu isitory sasi-related nesakhe nayo senkingeni efanayo. Nyangasilutho akwenzeki lutho noma ngabe kuthiwa uzamani wenzani. Omunye sezocabanga ngoyibulala lapha ekhaya. Angazi ngoba ukhona usisilayo sa-strong sakhuluma kusenje mhlawumbe khona ongakufunda ongakubona ukuthi nawe usengazabalazi ephambili empilweni. So my sister sasigoqa lento ngokwakho ukuya phambili going forward from leli ubishi olubona lulungaka from ifamily yonkana. Ucabanga ukuthi wena ngokwakho yisiphi into engakusiza ukuthi ukwazi ukudlubulundela? Eqinisweni angazi. Ngempela ziningi izinto engeke ngicabanga. Kwesinye isikhathi ngicabanga ukuthi azini ake ngene ebhenki lo yedwa walapha ekhaya mhlawumbe uthole imali ethile ngimphuce yona yonke ngibaleke ngihambe ngenyangeni ngifike ngimfonele sengifikile khona ngithi woza solungisiza wozani solungisa izinto la. Noma angazi kahle kahle ukuthi into engathi because abanye baba nayo imali but inkingi ile into travel ishunqa nixabana ningezwani ningavumelani ngento eyodwa. Yebo into kanjalo nje into kanjalo. Amen. Yo asibonga mntakama isikhathi sakho nethuba. Ngiyethemba ke ukuthi solution izoqhamuka ngoba egcineni ufuna uqhamuka isixazululo siyona yonke lento. Yeah. Asithemba ukuthi mhlambe isikhathi siqhubeka futhi njengoba futhi manje izinto ngathi seziyashubelana kakhulu ngathi zonke lezi zinto seziyasinda kakhulu. Mhlambe nabantu abadala bazoke bathi ukuphaphama. Yeah. Baphaphama omalume nabo omala ababathi ukuphaphama. Ngingazi ke ngonkosi isikelele mhlambe bawuphaphama. Yeah. Sibongile sisi. Siyabonga. Mbukelo Black Live TV sinawe ke la sihleli nawe sizokwethulela udaba njengoba lunjalo. Sibuza umbuzo wodwa nje ukuthi uthakatha ngubani
usekuvezile kusisi ukuthi isuka kude lento khokho namanzi amnyama wahamba kwaze wafika la bethakathwa khona abantu ngenxa yokuthi umfana wayezoqhekeza umkhulu wambhokoda ngomkhondo. So ikanjalo ke indaba sazi ukuthi wena mangabe uphawula lapho ushare nawo lakho ulwazi ixazulule kanjani yonke lento aseyikhulumile njengoba iyinkila itheka ngalolu hlobo. Igama lomsakazo noma ubona kude wenu iBlack Live TV, igama lami uKings Chaka ngwalapha kwaluqa ngoba ngiyanithanda sophinde sibonane kokuzana sale kahle. It's the Black Live TV.